Sanibona bafowethu. Inxusa lendlamlenze leli phansi emtubatuba kaNkomo kaXoxwa. Namhlanje ngizoqonda ngqo. Thatha lo mfana othi osiqiniseko, lo mfana ogqoka amakhethenisi, lo mfana ogqoka impahla ngathi amabhayi, lo mfana ogqoka amashethi amakhulu abomvu engathi amabhayi ezangoma, engathi uniform yase route, engathi uniform yase RTT. Ngizokhuluma naye njengamanje ngimqonda ngqo enhlamvini zamehlo, ngingashendezi, nginganceni futhi ngingancethezi. Ngithi mfana wami, wena onama-dread avuthuka ubulongo, ama-dread aphuqa ukudaka lwengulube, namhlanje nginawo yishaqo. Le nto ikhuluma ngenkosi uMaskandi, ikhuluma ngokhuzani, ayinasense futhi ayinangqondo. Uzokhuluma indaba yomono, uzositshela ukuthi ingoma edizevayo bekuyiphi ingoma lapho cause inakhulunywa kuthiwa votelana ingoma edizevayo, kwathiwa votela ingoma oyithandayo ukuthi ihlukanise unyaka. Nangempela ukhuzani wasebenza kanzima, wakhankasa, abanye belele. Angikhulumi ngamaxoxo mina lawe nalandelayo alalayo, abafana baba nenhlanhla, abangasebenzi, abangafuni ukusebenza, bavuke bayithatha basebenze kanzima. Ukhuzani wayinengoma ijele lalideserva, kodwa wasebenza ubusuku nemini ngoba esebenzela igama lakhe. Belele njalo ontuntsula, bele beqhuza amehlo, bedla utshwala, bedakwa isiqatha, bedakwa amabhodlela laba aphuza lapha noSminoff. Wawina ukhuzani lapho, nakhuluma futhi nathi uyivotele. Namhlanje ukhuzani uphinde wakhankasa, wanxenxa abalandeli ukuthi bavotele ingoma yakhe, engalali ubusuku nemini esebenza kanzima, elele njalo edla utshwala namabhodlela. Nani kanivoti, nithatha yonke imali nifaka utshwala, nidakwa utshwala, bese nami nikhuluma, hey iyawina iParis, iyawina iParis, ngento engenangqondo. Angeke niwine ngomlomo, kuyofana nivuke niyithathe, ningalokho nivuka lapha nipepeze nikhulunyiswa indlala. Wena ulambile wena mfana, ulambile wena mfana uthi osiqiniseko wena onombombo omude ongaka engathi amapipe kadwafu. Uzokhuluma into engenangqondo la, uzokhuluma into engenangqondo, uxakwezinga zakho esingazazi, noma ulambile lapho okwenzakalana, uhlale ugqoka amakhethenisi ezinto engabe uhlulwa ingezo. Uzosangana, uzokhuluma into engenasense ngenkosi yoMaskandi, uzoyitshela ukukhombisa ukuthi unomona. Okokuqala nje akekho umuntu ongenawo umona, kodwa umoya mona wakho kuye ukuthi usebenza kanjani. Kunona inhlobo embili zomona. Khona umona ukuthi ungafisela umuntu aphumelele, uzama ukudonsa omunye umuntu ukuthi angayi phambili. Kube khona umona wokuthi awufuni ukubona omunye umuntu eya phambili, kodwa ukwenza show ukuthi wenza kahle bese uyamdlula. Mina ngicabanga ukuthi ulowo mona ukhuzana kanawo, ngoba akafuni ukubona igama lakhe lishona phansi, kube khona umuntu okukhuphula phambili. Usebenza kanzima ke ukuze aye phambili. Kusho mina inxusa lendlamlenze phansi emtubatuba kaXoxwa. Ngithi wena mfana othi osiqiniseko, ikhanda lakho ngiyaliphinde lisebenze.